Namhlanje sona zami sokhuluma ngokuthi sabantu besifazane yini esenza ukuthi embedeni singachami, because sometimes uyaba kwi-relationship nomuntu wakho uthola ukuthi uyazama ngayo yonke indlela nawe uya-enjoya but at the same time awuchambi. I would say ukuthi it's psychological, but it also is not psychological. Lokhu engifuna ukusho namhlanje akukho too related ukuthi ngizokuchaza ngayo yonke indlela ngombhede, but ngizokuchaza more in a relationship way, ngokuba semathandweni noma ngokuba semshadweni noma ngokuba angisho kanjalo kwi-relationship nabantu abathandanayo. Thanda zami, thina abantu besifazane mangabe sisuka kuma-relationship, usuka kwi-relationship noma uhlukane nomuntu and uhlale usithi indoda ingenzi ukuthi, le ndoda ingigilile, le ndoda 1 2 and 3. Umbuzo wami uthi, when are we wrong? When are we wrong? Yabo ngendlela kuyiyona kwi-society yethu, uthi ungena emjolweni, uyangena kwi-relationship, uyangena emshadweni, you waiting for indoda ukuthi igile. Like, thana zami, we enjoya kanjani i-relationship? U-enjoye ukuthi mawusembedeni ube fully endodeni yakho embedeni if usacabanga ukuthi izongila. Yabona into le? Thina abantu besifazane ngeke usizwe sithi nkulunkulu wami yazi ngizoyigila le ndoda. Ungene kwi-relationship kube wena osabayo ukuthi le relationship yazi ingenzeka ukuthi kube yimini oyimoshayo oyiqedayo, and because of that sigcina siphuma kuma-relationship. Sigcina siphuma kuma-relationship, sigcina sibe kuma-relationship sime ngey'nzwane, sime ngama-tiptoes, but saying ukuthi sikuma-relationship. Ujole ube mnandi umjolo, but you keep thinking ukuthi akacheat yini, uzama ucinga ifoni yakhe. Yabo, once in anything elifini wakhombisa uyi-weakness yakho, waba insecure, wangabe usaba nayo confidence. Thana zami, leyo nto leyo ayisabi 100%. Mina ngikutshela nge-life itself, if awunayo confidence, if awuzazi ukuthi uzoba nabantu azofike bakutshela ukuthi umubi ubakholo, ube nabantu abazokuba ne-opinion ngento oyigqokile ubakholo, because i-confidence awunayo, nakwi-relationship uzobona i-text message ezongena, because i-confidence ayikho kule relationship. Awunawo umfutho wokuthi okuyithemba kule relationship. Sis, iba u-4:10 bu phansi kwashonelwa mama wasi kakakakakakakaka shange attitude uthi nje sis bu phansi. Thana zami, engifisa ukusho ukuthi if uyangena emjolweni ukwi-relationship, awuke noma ngiqale ngokuthi mawuphuma kwi-relationship uzongena kwi-relationship ukuze uzoyi-enjoy, u-enjoy nocansi, u-enjoy nobhethi. Abantu abaningi aba-enjoyela icansi, abantu abafuli kuma-relationship abo, abayitshela ukuthi indoda yami ngiyayithanda ngiyayithemba, ukuthi yenzani it doesn't matter, you know, ukuthi ngeke ngize ngikufune unless ngiyakubona noma kuziswa kimi. Angeke uze uchame nizokwenza ucansi nendoda yakho kade uzwile ukuthi ichethile, wasuyayixolela same time naseningena embedeni seniyenza. You are here ocansini, but kuzolokhu kushalamuza lezi ezinye izinto la engqondweni yakho ezokwenza ukuthi ungabifuli. Uyamhalela, yabo kufanele ukuthi umhalela indoda yakho same time ube manzi. Hayi lento ukuthi isibhejwa si-dry, udliwe indoda udry. Akuvumi nokuthi uzuqhanyelwe, because there are so many things engqondweni yakho. There are so many, you are not fully kwi-relationship, you are not relaxed kule relationship. Masiphuma kuma-relationship ake siyinuke nathi amakhwapha ukuze i-relationship esilandela kuyo sithi zingena kuyo uyazazi ukuthi what wrong went down, what did you do. Mina nje kwi-past relationship yami ngiyazi ukuthi yini eyenzakalayo kule relationship le engikuyona engiyibiza nge-relationship. Ngiyakwazi ama-flaws ami ukuthi ngine-trauma yami, I've been through izinto ey'ningi. Angikwazi njengamanje futhi angikwazi ukuthi ngahlala nomuntu wesilisa, angikwazi, ngiyazazi. Angikwazi ukuthi ngingasuka la ngithi no it's because nje wayengicasula ngangithi mangenza i-content avele athi ngibanga umsindo, which vele it's true ngoba bengathanda umsindo mangenza i-content. You understand? Angeke lokho ngihlala ngibeka amabala, we don't grow. Nalokho kwenza ukuthi singakwazi ukuhandlisha ama-relationship alandelayo ngoba sihlale sithi sigxeka amadoda. Hayi amadoda awashiswe, hayi amadoda anesicefe, hayi amadoda ayagilana. Of course amadoda ayagilana ngiphiki, but ngisho ingakagili usuke usuyi-expect ukuthi igile. What you put in your mind
the negativity you put about your relationship, it's what's going to happen. You put positivity of saying, rich. You put it positivity engqondweni yakho ukuthi this marriage is going to work. Uzobona uzosebenzela uthenini leyo nto izosebenza. Ngizokwenzela isibonelo ngokuclean. Mangabe ngizoclean ngibekela isikhathi ukuthi in 1 hour ngisobe sengifuna ukuthi sengiqedile. Uyayazi ispirit nomfutho engiwufaka la endlini mangabe ngicleana la endlini ukuze ngizoqeda within 1 hour. Uyawazi umfutho engiwufakayo? Manje ukuthi angiyinikanga isikhathi ngaclean usuku lonke ukuze ziphenta mama because angisethelanga igoal la engqondweni yami angiyifakanga isikhathi because what you put in your mind you work on that. Uma wena ungena kwi relationship uyitshela ukuthi hayi amadoda sengigilile ake ngibone ukuthi lengeke ngigile yini. Cha, ngena uthi this is the man. Ngifuna ukuyi-enjoy le relationship. Ngifuna ukwenza sure ukuthi I'm in this relationship. Abaningi-ke kwi-comment section ngiyazi ukuthi ngenzeka nithi but no nsi noma ngabe kuthiwa u-right la madoda you are still being negative. You are still being negative. It's the same thing oyitshela yona ukuthi mina ngifuna indoda e-right. Ngifuna indoda esebenzayo uzobona ukuthi indoda esebenzayo ngifuna indoda e-right. But uma uyitshela ukuthi hayi ngiyafuna nje mangathola umuntu nje ozokwazi ukuthi angihloniphe abe nami sis uzothola indoda project indoda engasebenzi engafuni lutho ezovele ikudle kamnandi ikhombise uthando hibo guys indoda must be a provider nginitshela zonke insuku indoda must be a provider. Indoda is meant to provide. Akusho ukuthi ifanele ikhokhele irent ikuthengele imoto ikuthengele ukuthi nawe umfazi namazinyawo 32 mfethu phanta nawe hasilisha nje hasilisha ngayo but at the same time siswami angeke ukuthi ukwazi ukuthana leyo nto i-inspiration namadoda ukuthi sisawavuka emsebenzini sithi abantu abavuke bahasilishe nothi ukuthi bahlala emgwaqweni basicela u2 emva lokho bese bayashela ngishela kanjani ngicela u2 ngihambe ngemsebenzini mina apho amahloni akho izindoda iphi ego yakho nepride yakho ezindoda. But mangabe singakufaki lokho senze sengathi it's a norm, it's a nice thing. Bazoqhubeka bahlale nje lapha emgwaqweni bacela u2 bajike futhi bakudlela ukuthi umuphi u2. Abonga u2 ngepipi. Uyavuka ekseni uyahamba emsebenzini ubhodle endlini yakho. Uzamula lapha uyavuka ekseni uyiqhude it's the morning kwakho aphulula umkhaba kwakho. Sis, mawukuthi asikwenzi lokho. So ke thanda zami, mawukuthi siyafuna nje ukuchama sifuna nje zami ukuba right ufuna ukuyi-enjoy i-relationship ake siye ukuthi kuma-relationship sigceka amadoda kuphela ukuthi amadoda nathi siyagila ngendlela esigila ngayo. And ithanda zami uma ungaqala uyinuka amakhwapha uyibuze ukuthi kule relationship engiphuma kuyona mhlawumbe kwi-relationship yakho you were so negative, you were not supportive endodeni. Kule relationship ubuphuma kuyona indoda yakho ubungayihloniphi ubuye incishe ingquza ubuye ungapheki zonke lezo zinto ziyakwenza ukuthi i-relationship ugcina usuyisicefe endodeni. Le relationship ophuma kuyona injebs yakho iwivu ubuyifaka moya phandle awukaze wena ube muhle for indoda yakho. Ngiyana into ngisho wena awubi muhle ube muhle abantu ngaphandle akekho umuntu ofuna ukuhlalelana nomuntu ubona impandla at least ifake iphimbifu ufake iduku ushuqula bomfazi ube muhle uyeke i-makeup makuthi ubuyifakile angisho kololu daba esibe silifake ulube u3 cm. Uyabona into leyo ngisho lolo unless ke phela akunankinga umuntu akho makushela uyifakile inkophe zakho zizinto zingaka akunankinga ne-makeup but nje uyibuza ukuthi yini mina engenzile ukuze ne-relationship elandela izoba right. Uthola ukuthi ubukhuluma kakhulu indoda ikutshela ithi angifuni izithuli ingakhuluma ubhikishe wenze yonke into sis mawusuyeka kuleyo relationship usuphuma uthi ngikhathele ngicela ukuthi nawe uzinuke amakhwapha ukuze kwi-relationship elandelayo uzo-enjoya indoda u-enjoye nocansi mhlawumbe uzochame ngisho ukuchama ngoba uyafika umuntu wakho uyakubamba uyambamba uyasho ukuthi indoda yami hayi lento enisabayo nithi hayi ayafela amadoda mhlawumbe nje khona la iphuma khona mibuye idakiwe ibuye ngo2 usocabanga ukuthi behleli nemantombazane kwasha kacima sifuna ucaca usuyanika nje ingquza just for the sake ukuthi thatha idla chama bese uyalala. Uyanisana ngoba utshela ukuthi khona la vele iphuma khona ngobani ngeke kuphinde sisakaze ukuphuza nabanye abantu ngoba phela sina sise-insecure bafazi. Ake ngithi nje ngizocabanga ukuthi onendlebe bakwethu ungizwile and ithana zami ngizozama ukuthi uhlale phansi ukhokha umoya uthi mina noNtsikela Lunxumalo yini engibone ngathi kuzomela ngiyi-reduce kuzomela ngigrowe kuyona if ukuyo i-relationship already uyayibona i-relationship yakhe yapetuka uyayibona indoda ayisafuna nokulala nawe musu kulokhu uthe indoda kuphela nawe what is it
What is it? Guys, it takes 2 to tango kusho njalo ngesingisi. Kuthatha abantu abawu2 ukuthi kuthangule. So ke nawe ke tata. Nawe akuyincinze uyinuka amakhwapha. Nginifisela ama relationship amahle. Nginifisela imishado emihle. Nginifisela ukuthi nibhebhane kahle ningakhohlwa ukuthi ngine products engidayisayo yabantu besifazane yokuklina ngaphansi and dithana zami isimangaliso abantu asebeyithengile indlela abakhuluma ngayo. Itiye nje lu250 liklina ingquzo. Uma ingquzo yakho inephunga inuka u250 tiye lami. If awusayifuna indoda uzwe ngathi mase nenza uround 2 udry wena le ngaphakathi unama period pains akho abhlungu uthenga leli lika 130 rand liyakusiza kuyilibido. Nalela 250 linama benefits acisha afana nalo kungukuthi lona li treatment liyaclean uphuza nje ama tipex awu 10 one njalo ngosuku 1 ibhaliwe nangaphandle products ukuthi yenze njani. So it's a womb cleanser. Ngikhona na ku Facebook, ngikhona na ku TikTok. Ku TikTok ngu-Cooking with Nonce. Ku Facebook ngikho ama posts ngiphinde ngibe u-Cooking with Nonce. Ku Instagram ku-Cooking with Nonce. So nje ungithola yonke indawo uma ukuthi uyalifuna leli tiye. Also ngizoshare nefone number yami uma ukuthi uyalidinga itiye nama distributors eSouth Africa yonke. Okwamanje ukuthi angazobibuka neli video but beku June ngiyenza 2023 benganayi distributor eFree State. But sinayi distributor ekwazi ukukunikeza eFree State yize iphakathi nendawo eFree State neLesotho. So ke sithanda sami, I hope ukuthi uma unenkinga yekhekhe sithanda sami uzongithinta. Mfazi muzwe ngathi ikhekhe lakho alikho right liyaluma linephunga ingquzi inephunga ingquzi yaluma ine discharge eyele ephumayo unegazi ongali understand igazi lakho lize linuke kabi ufuna ukubalansisa itiye la 250 lizokwenzela umlingo sithanda sami nginane nokustima iTipex nalo ulifaka emanzini ustime ngalo ngaphansi. Kweyamadoda iproduct enginayo nginomlondo. Umlondo ubhebhisa nje into eyisimangaliso ungayithengela nendoda yakho 130 rand uphuza iTipex elodwa kathathu ngosuku. That is the trending Tipex that I have for ilibido ukuthi ukwazi ukubhebha kahle ukwazi ukwenza yonke into. So ke thando zami hayi ngizobona nganiki ngibe neCongo dust nawe igcoba lapha ngaphambili komphambili wendoda anginayo abesifazane iCongo dust igcotshwe emsunwini nginale abesilisa igcoba lapha phambili empipini bese uyakwazi ukushaya umsebenzi. iCongo dust yenza ukuthi utake longer to come uthathe isikhathi eside ukuthi ukhame mangabe uphuza iCongo dust. Hileke thanda zami nginiboneke ngifuna ukuthi mangenibona umuntu ucomfortable la ikhona umuntu uyazazi naye ukuthi umephu nawe uyawazi ama flows akho. Other than that, let me love and leave you guys. Thank you so much for being here. I'm very excited. You might see me in another country. Angizokukutshela manje. Just keep following the content. Ngizonishaya content uma ukuthi sengeza. Okwamanje asingenibone ku TikTok. Ngomncane zami.